Yeah, chilling with the Zulu man. Kusayema ukhohlwa mfazi soyidelela indoda maduba ishiye mkhonto kwazamazulu and this is chilling with the Zulu man. Welcome here to another episode. Ngikubingelela lefongela ku Spotify, Apple Podcast nakhona ku YouTube ungibona ubuzo nobuso. Kunalento ukuthi mawulalele ivoice nobuso base ubona umuntu okhulumayo ihlangane ke lento angithemba ukuthi kuyahlangana la kimi. Ngihleli naye insizwe. Usasibonela D. Mnewethu Hamba njani bhuti? ngiyaphila ngani yakwethu Awuzibonga bhuti. kuyintokozo oqala nyake ngibonga ithuba Sure. ngibonga ithuba lokuthi ngimenywe lapha ekhaya nami ngizoshila ukuthi ke the Zulu man You know it. mfowethu so ngithi nje angithobe ngane kaJehova mina ke bathi ke ngumfoka Dube umbuyazi usilwane esihle mageze ngobisa abanye begeza ngodaka ngiqhamuka phansi lapha eHlokozi bazokwazi ke abaphuma ngasekhaya South Coast eHlokozi idolobha lethu bathi High Flats. Oh, okay. Yeah ngivele ngabona uzobona so ngizalwa insizwa yakadlamini lapho ukhanda thona uMandla esiyalala kobandayo ngithi nje ayilala iphumule Sure. ushamba ikhumbula kepha ke mina ke ngikhwele ngapha elokushini eClermont Sure. ngumfana nje ukhwele elokushini igama bangetheke kwathiwa ngusibonelo okusho ukuthi ngisibonele esihle emphakathini. Sure. Bathi usibonelo ke bathi uBoot Boy voice uKasimfani Chamale Red umathanda ukuhleka njengoyise. Inkosana kaPombela isitimela samompondo ugagane lokubathiya. And then how do you get to ufika kanjani to Sibonelo D? Sesibonelo uthi ngithi njengoba manje ngu Sibonelo ne. Sure. So Sibonelo Dube and Sibonelo Dlamini. So actually this lo dilo umele both of my surnames. All right. uDube noDlamini. So I was like, okay, Use is because uyabona nothi use. So like, okay, it says Bonelo D, so that's how it came. Ukuthi anomjito. But ekugcineni the voice that comes with an invoice. So thinda ke a topic that I think izobathinda kakhulu abanye nabanye bazofunda kuyona. Reckless living. Yeah. Qala ngalapha. Yeah. Masikhuluma ngawe, sikhuluma nawe. Reckless living, what does it mean to you as Sasibonelo D? Mfethu engakusho. Okay, mina ngikhuliswe a single parent njengoba ngeke ngachaza ukuthi ngikhuliswe intombi kaDube. Sure. Ubusisi ubikli. May her soul rest in peace. Ngikhuliswe intokazi ekade isebenza emajaldini, you understand? And back in the days ngaboma 80s kuya ngapha kuma 90s umuntu seyaqala useyakhula yabo ngifuna so ngifuna ungena kuliphathi le yokuba reckless ekuphileni kwami reckless ne Yep. ukuthi ngene kanjani basically my mom was everything. Sure. Yabo ubezama mfethu bezama because besingalala singadlile iuniform ibikhona although besingafani nezinye izingane ekade iphuma kwamanye amafamily athe kubangconywana. It was just me noMadube kuphela ezama emajardini but ngithe mase ngifike high school yaqala manje yashintsha lethi mangifike high school ngifunda ukubhema yabo lento ngifunda ukubhema high school sefele manje shele sibe nezintombi and for the fact that ukuthi ngiphuma kwi underprivileged family because ngifuna ukuthi behlupheke. Sure. But besixakekile. Mina ngangafuna ukunderstand isimo sokuthi njengoba ngikhuliswa umzalo oyedwa lo mzalo oyedwa lo she is trying by all means ukuthi ngibe grand. Mina ngithe mase ngifika e-school unalento kuthiwa e-high school bekuthiwa it's a fun day fanele kuswenku. Yabo and mina nginaluso lokuswenka. Yabo lonto and lonto iyakudegrade ebantwaneni. Ngithi uhlakaniphile manje khona abafana bafike befaka amasebhakho befaka amakhavela ama rock pots double meserize ngalezo ikhathi yabo usuyabona ukuthi ngiyasala emshoveni manje. Sure. I think that's where I started living recklessly because ngaqala ngaskima nabantu abarong ne. Yeah. Which high school was that? Which high school like? Bekusebuhle bemfundo number 7 kwaDabeka. Right. Bayazi abantu baseClermont ikuyabizwa ngegama elingasile nje kudala kodwa kwasekuthiwa number 7 yashintsha ku number 7 wathi ibuhle bemfundo. Sure. So ngaqala lapho ke manje ngaskima namajitha ngoba bese ngifuna ukwenza imali yabo ukuthi manje nginoma mina ngikhathele indaba ukuthi ekhaya sahlupheka lala ngemfino ugesa ukho akho TVs ayina ngosikeni yabo
like mfethu I felt that pressure. Sure. I felt that pressure, bro. So ngaqala ke lapho manje phuza utshwala ngiyabhema shaya fraud shaya shoplifting sengiyipantsula ay phela ngisasigele yes kodwa manje lezi zinto ngiyazenza. Grade bani mhlawumbe? I was doing grade ish. I was doing grade standard 7 uba grade 9. grade 9. Yeah. Grade 9 to grade 10. Yeso siphithiphithi bese ngiqalile. Yabo and kulokwenza kwethi lobugebengu besicwala la edrobheni. Hayibo besigijima isithawa sonke. Seso onke seso clever. SiseThekwini by the way, you don't know. Sure. So that's how I can describe reckless yam because that's where I started like living like I was a loose cannon. Sure. Yabo. Ngama weekend to clapping no 5,000 because sambile so fraud and amajitha. Ma fraud mpethe imali ayiphathayo. Yabo. Ngiyafrota ngala namajitha ngala kunesquad samantombazana osisi abadala shoplifting. And ngintswempu kulezi zinto dog. Manje multi fraud is like scam was kind of thing. Yeah, mfethu like we're opening accounts with ama informations abantu like told information sikhande sami sokwenza ID then kulo ID ngizofaka mina ikhanda lami yabo with your information man and yeah sekuvuyo gasa and everything and mabefona labantu sibagaya information yasemsebenzini ukuthi mabefona vele bazofona emsebenzini kuma head office kuthiwa namazi uvuyo gasa kanje usebenza lapho uyi manager kuthiwa yes then by approve i-account yes yabo by approve abazi phela bona kufona ezitolo thina sihlangene thina shi information sure sekufona ezitolo kufona ama head office vele kuthiwa lo muntu siyamazi sisipana naye kanje and then that's where usuthola usune credit aka Starterford khona isitolo kuthiwa Starterford sasidayisa umswenko onzima kabi lapho sithenga ama perfume amafoni laptop umswenko sivula ama account go Truworths go bayibiza ngale mpahla RSS ikhohlele la card but silali RCS yo bro mangiphuma ngala kulezi shay fraud ngiyabuya ngiza ngapha kulezi shoplifting kule shoplifting dog ukuthi mawuphuma ngapha ukuthi uqale wenza ifraud and then you move to shoplifting no I'm like if ngiqeda ngala bafethu ngiyabuya ngiza ngala ngosuku olodwa bro I was working I was hustling and lapho ngangabusakwazi ukuyifila manje le pressure ade ngiyifile ngoba sengiyaswenka nami sengiphatha ucash sengiyaqonywa sesiyagroove nabantu abadala yabo and abantu abavela ade ngididiza nabo at that time mina ngiskima abantu abadala kakhulu yabo lonto so ngaqala ke manje ukuthi ngiyagroove ngaqala ngiskima abantu abadala ezini besimame noma bobabili besimame both abesimame nabesilisa yabo lonto abasemphantweni vele sure sengaqala lapho sengiphuza utshwala ngangena kuma drugs that's where engiqala ngathatha khona i-ecstasy ebizwa ngomgwinyo yabo umgwinyo omdala umgwinyo lo umgwinyo wafikela kuthina understand abanye bazothuka bathi ngoba lo bhuti kathi mncane ngimdala sure so saqala lapho salama drugs ne and kule motion lenzakalayo la isigele sengiyalekha kusona yabo sengaleka isikole ngoba sengobhuti madlisa manje sure yabo but imali manje size manje sure yabo ngisithothi kwakuthiwa imali idla kuthiwa nayifende kuthiwa siphathe inyunga manje siyifende manje sithole ngekusasa very reckless bro and sure. Cocaine one night stands yabo at that age bro and that age I was already dating like older women because obviously bengiskima yabo khona umunye ubhuti bengizomention manje ngiyasaba ukuthi naye ngalezo ikhathi cishe sure so that was me being reckless at that time and seeing even nothing wrong because umama wathi mangikhuza angasalaleli vele ngathi ufunani ngoba na icross ngiyacrossela nazi impahla ngiyafika nazo ufunani impela kimi yabo sure and then ngasijinda isigele ngasiyeka isikole and ngisekiso ukuthi and listen I was the smartest kid in the block sure so isigele ngisiyeka ngoba singihlula
ngase ngoba ngase ngibanjwe ile peer pressure le ukuthi sengumalume manje sengiphatha imali mina yabo lento ngisigebengu yabo lonto. So I was very reckless and I ended up on that beast mode of taking drugs, sleeping with multiple partners, drinking almost every day, taking drugs every day. Then I told us HIV at the age of 19 years old. Shit. Now, before we move into the HIV part, I know that ubugebengu ngendlela ngeke ngibone ngayo mina ngeke ngibona ngathi umuntu uyaziyela kubona, right? You mentioned ukuthi bosike nabantu abadala besilisa nabesimame to a point whereby bongasalaleli, right? Yeah. Do you think effect yokuthi ungabe nomuntu oyihrothmane eduze kwakho ibikhona ekutheni ugcina sobuyela ngapha kuleyo mpilo? Yeah, I can say so. Ngasho kanjalo mina wethu ukuthi ukukhula kwami ubaba wami engekho eduzane kwami, I think kuyidlalile indima enkulu ekuthenini ngibe lo muntu engiboyena. Uyabo? Ukukhula ungenababa mfethu kulimaza ingqondo, although ngeke uzubone. Yabo ukukhula umzali wakho yedwa engekho uzokhuliswa isingle parent. Kunezinto umuntu wesimama angakwazi ukuinstilla kumfana ezumuntu wesimama. Sure. Yabo? Abantu besimame oma bethu they always try to protect us. Sure. Yabo, they always try ukuthi umfana wami yabo lo ndawo ingane yami. And we told that mainly advice eqhamuka komuntu wesilisa ukuthi no umhlaba uhambi kanje, umhlaba awukho ngaphansi kwekhwapha lama wakho. Awusiyo umngane wakho. Awusiyo umngane wakho. I understand Sure. that. Uthole those advice from me time. And lot is affects ngalendlela ukuthi 90% njengamanje weyingane eyikhuliswa ama single parent. Sengikhuluma ngontanga yethu ke manje aba ama single parent. Mawuhlehla lento psychologically uyicheck ukuthi kwenziwa yini. Most of obaba bengane zabo abafana bakhula bekhuliswa omama babo kuphela bengenabo baba. You understand? So it's more of lento iwukhondo lolubi. Because now you'll see nothing wrong about ukuthi ingane yakhe ikhuliselwe uma wengane yakhe, because now baba awumazi, you were not there. Yani he was not there. Yeah. Actually. Yabo. So mina ubaba wayengekho empilweni zethu because ubeyade eganini. Oh right. Ganiwe mase kuthi ke eba nama side chick ngasho kanjalo. Oyiso. Izancinza. Sure. So oma bethu bangena kuleyo part ukuthi babe izancinza. Ube nengane eningi kakhulu yabo lonto. Washeshe wadlula futhi nasemhlabeni. So yes, ngiyavuma ukuthi ukukhula ngaphansi kwesandla sababa singekho kunakho umthelele empilweni engagcina sengiphila. Yeah, chilling with the Zulu man. Now we move to the HIV part. 19 years old and bewusikasa kudala, I think that's not kudala kakhulu but 205. 205. Yeah. I was 3 years. So was okay. Shoot, ngathi ngithola ingculazi bona 2 years. Cabanga. Ngamkhazo interview I mean. Yeah, you see. I know. Crazy. How was your reaction, Mauton? Your reaction, Mauton, because moment in lapho buphethe imali buphethe umswenko, and there is yona yonke into leyo ekwenza ukuthi ube umjida nje around amathekeli. Feel safe, yeah, and feel like I'm within. Yeah, now nakuqhamuka into manje eseyikhona ongeusakwazi ukuyilawula. Yeah. I-reaction yakhe kanjani lapho mawuqala uthola? Let me tell you something. Mina uyangazi ke mfethu. Sure. I think usungifundile usingumuntu njani. I never got depressed. I never have any problem of feeling some type of way. Yabo. Sure. Mina I broke the stigma first day ngitholile because I knew it. Ukuthi 80% job ngiyela lapha clinic ngiyo check ukuthi khamba kanjani. 80% I might find myself HIV positive. Yeah. And it was me and my friend. Yeah. Yabo. Usakhona nawe uyaphila sidla namapilisi right. Sure. Sahlohla ngathi ngeke doka sambeni. Ngamuphi umqondo? Siya ngomqondo ukuthi mfethu Khona into enizwa egazini noma nje uyabo usulokugula phela usuyabona ukuthi no ngeke mfethu.
ama one night stand siwashayile beshintsha amantombazane ke asike sihambise lapha mfethu Ikondomu. mfethu ikhondom mfethu singakhohlisana abantu abaningi abayisebenzisi Or find out saka. Okay, sure. yeah yabo safike safind out sobabili yabo and kwathuka ivile amakhansela athi hayibo manje nina sathi nayi besivele sazi senuthi singenzeka siyithole lento. Then I went back home, sit my mom down and we talk about it. Tshela uthi mama isijumpile la. Says nesimo kanje. And she couldn't believe. Sure. Funny enough, she couldn't believe when I tell her uthi I'm HIV positive. But I boqinisile and I'm like, yeah. I didn't know my results, yabo. Sure. How do you feel? I feel nothing. Sure. I feel nothing. Sure. Yabo uyamthusa lento ukuthi kanjani uthi ngamtshela ngathi but indlela zami bengizazi. Sure. Yabo. So ngatshela yena ngatshela abantu engisondelene nabo. Amajitha. Sure. Yabo. Tshela abantu ade ngizwa nabo leso sikhathi. So I begin to see ukuthi manje HIV back in the days abantu babazokuthi uyafa. Yabo and leyo nto ilethe stigma esiningi kakhulu. Was that after Nkosi Johnson or before Nkosi Johnson 205? After? Yeah. After Nkosi Johnson. So Nkosi Johnson wabulawa AIDS. Yeah. Because there's a difference between HIV and AIDS. Okay. Yeah. What is the difference? The difference is HIV isandulela ngculazi. So shuthi igciwane mangabe lingatholi ukulapheka lizokufaka kwingculazi. Aliyona ingculazi self isandulela. Lizenza sa. Yes. Okay. Ekutheni mangabe lento le awuyilaphi manje izohamba izifike kwingculazi. Edeni ingculazi so sekuyintswempi ukuthi manje ikwazi ukuthi ilapheke. Yabo ngoba ingena ivirus eyodwa ne then mayingena ingena ihlala kwiseli ingena icashe kwiseli eyodwa your blood cell. Idanger isekutheleni ukuthi lento nje obisuke ingenile le lokhuzane leligciwane leli malifika kucasha la kwiseli liya times like mhlawumbe li times eka20 yabo maphuma lo 20 la noma kuzophuma lo 19 konakele ngoba uzophuma uyongena kwamanye ama blood cells nakhona ufika uyimultiply so ulebele ubulala ama blood cells akho ama social omzimba alibele efa gcina ngasakwazi ukufight izifo esegazini. Sure. That's where you end up being with AIDS. AIDS banga ukuthi ama social omzimba suke seyinciphile mhlawumbe kusela u2. Yo. But checka I viral load which is umningi begciwane obusegazini. I viral load fanele ibe suppressed. Amasosha enze njani akhuphuke kunezokwazi fight izifo. Because lezi zifo ezincane eziqhamuke emaceleni nani zidalwa iyona HIV because it's weakened the immune system. So usuphathwa umkhuhlane sengena TB sengena yabo umzimba wakho usakwazi ukuyifatha nje lezi zifo nje normally. So that's where you get the AIDS. So akufani thina sine HIV azange sifike ku AIDS because immediately sithola ukuthi we are infected. Yeah. Saqala thatha amaphilisi. You did the right thing for doing that. Showcase. So now because uthi indlela zakho ubuzazi mawuthola ngabe uyacabanga nemqondweni akukhona nemqondweni ukuthi utrace back ukuthi fanele ukuthi ingalesa sikhathi faka ukuthi ingalesa sikhathi faka ukuthi usibani bawuthi usibani bani and because ngaleso sikhathi motion njalo uthi abantu bebaningi shuthi mothi utshela abantu osendele nabo bali already ubalabangana awuzange ubala ukuthi no khona umuntu ebengisondelana o straight yabo so yeah. Were you able to trace back noma nje wavelwa mngelo uthi no ijumpile at that time to be quite honest ngangibantu ngangiyisoka intombi yabo so it was very very difficult ezingakhe mhlambe mongena nkinga engaki at that time. Okay, let me say, because last sibana ma one night stand. Remember when you're going to clubs,
nibuya namantombazane yabo amanye lamantombazane ndilana la kushintshiswane ngawo Hayibo. bro iyona impilo yasemgrooveni leyo ngesikwazi ukuyiphika iyona impilo yalapha yana Nishintshisane ngawo khona la. noma out sibantu ama drugs kuphuziwe and we Oh, do okay. some crazy stuff Nama drugs akhona la next week uthola nomunye umuntu lapho mhlawumbe nabantu bakhe abawu3 ozothandana nabo nje yabasemaceleni share lezi ngane uyithola ema-clubini ohambelela nazo so ngempela it's very difficult ukuthi you can point fingers Sure. yabo but ngabatshela labo ukuthi hey sengihambile wafika ngathi kuyabheda kanje yabo and nabo they went and 2 of them they were also positive. And this was back early 2000s, early Yeah, 2000 early akusento 2000s. namhlanje. So groove drugs into endala. Intendala and awupheli mfethu umgroove mfethu Sure. awupheli dog. Awukhuluma iqiniso njengomtefu. Kumnandi groove. Eh? Kumnandi groove. That's why kuthiwa sebumnandini. Sure. Leli gama lithi ebumnandini phela kanti ubumnandi. Yabo? So kumnandi at a certain point though. Sure. I understand alone to like I don't know mfethu manje sengikhulile I don't even enjoy going there. Yabo don't because right now nginezinto ezibalekile more than ukuyo groove. And I feel like groove mfethu is more of ijele. Yabo because you ba addicted kule yanto. Although wazi ukuthi kudlela imali. Groove mfethu udela yonke into uhambe uyophuza utshwala udla ama drugs ngakusasa mawabuye endini ikhathi lagesi alikho ukudla ukuthenga nga but uboshwe ile yanto ukuthi mina ngeweekend I'm going there and you'll be showing off. Yabo you prioritize ama wants more than ama needs. Sure. We groove. Now, recently you posted on social media again after I think some time back where you posted taking ARVs and you were just I don't want to say you were bragging but you were telling people that you've been living with it for 20 years. Yeah. Throughout these 20 years indlela yokuzinakekela indlela yokuphila ngendlela yokuthi uyaqinisekisa ukuthi mhlambe alibhebhetheki ngendlela engamele kube iyona nokuthi nje umzimba uhlale uhealth mhlambe indlela nje uzenzile kusukela ufind out ukuze kuzobe namhlanje. Listen, I will be honest. Angikwazi uqamanga, you know. Angifuni ukunikeza abantu ihope noma ngibaqambela amanga ngenxa ukuthi ngifuna ukuthi babe right, you understand. I think iqiniso ilona elikhulula umuntu. Sure. So kule minyaka mfethu bekwama wishi ne because ngize ngiqala amaphilisi ngawadla ngayiphatha kahle and then 2010 uma wamadlula emhlabeni yabo dlula emhlabeni ngaqhubeka mina ngiyipantsula ngaphanta ngiyagroove ngenza yonke into ngase ngehlisela kancane egrooving but 2012 I think that's where I went back to groove again yabo I don't know mfethu izinto eziningi ezimbi zingehlelile ngisayintwana yabo kuhamba ubaba hamba umzali umzali angahambi ngathola HIV yabo lonto ngaboshwa Okay. uma ngibuye ejele washona uma wami understand so there are a lot of traumas akade mbondelana kumina without even realizing ukuthi lento iyangilimaza yabo but at the same time it makes you stronger yabo because obviously the world is not for the weak bro you can't be weak kulomhlaba lo and more khuliswe waba weak mase fela ubhekana nomhlaba uvela uphenduke iphara because awubazi umzima yabo so ashoni oledi ngabuyela emgrooveni ngabuyela ama drugs in full time angithi manje ngisawadla amaphilisi lafana ngabe ngiyawadla ama ARVs sengibuyele kumgwinyo sengibuyele kwintashi sengibuyele otshwaleni ngadefaulta ngase ngishawa iTB. Yeah. So now you have HIV and you have TB. Yes. TB yakho is not just le TB le 6 months it was an MDR. Yabo. Olo ayi player. MDR it's multi-resistant drugs so kusho ukuthi mawusu defaultile akubuyi TB le normal kubuya le number 2 le enzima kufanele ukuthi i treatment yakho uyithathe 2 years
Yeah. 2 years. So from 2012 to 2014 Klambani. From 2013. Okay, yeah. From 2013 uphele 14 to 15 uqala. So lapho mfethu MDR ke baba And just to ukumbuza futhi, you said you were ngithe nganginathula phaya ngaleso sikhathi 2015 grade 6. Grade 6. Go on. Ngiyashizila mina lapho ndoda ngosuku ngangidla amaphilisi awu 26 a day. 26 pills because ama ARVs ayisathathwa bemathathu. Angakabi lot iphilisi. Usathathwa u3 enza kodwa into eyodwa. So njoba selilodwa ahlanganisiwe manje. So 3 pills ama ARV kuzoba lo 23 we MDR nomjovo ngaphezulu every single day ngiyajova. Ngitshela ukuthi mfethu ngangishintshanisa izinqa. Ngaleli sonto uzoba neza lesaka left sinqaba ngijove ngosuku ngithola one job 5 days ngala ngibuye ngithi ayini yabo imjovo yami ngabe ngilanda esibhedlela ibuye ihlala efridge ekhaya. Understand ukuthi umama akasekho and iTB indoda idinga isupporting system ngeindlela. Fanele ube khona ukudla, fanele unakekelwe. Mina umzali akasekho sekhona ubhuti wami omdala which I believe naye ube reckless ngendlela yakhe. And usuwake manje usakwazi ukuthi uyophanda ngale ndlela ophanda ngayo. Usakwazi phela manje yabo lonto because manje fanele nginakekele lempilo yami le. But mfethu ngamathonga sekhaya noNkulunkulu emuhle njalo ngakwazi ukuthi ngiyisurvive leyo lokho. uNkulunkulu emuhle njalo. Ushambe emuhle njalo unyazi leyo. Uzongipha amandla. Mfethu ayiso mfethu ngahlala ngajoba mfethu ngasinda mfethu ngayidla 1 year and a half then kwatholakala ukuthi siphelile ke TB ngaqhubeka nama ARVs ami. So that's why I saw ukuthi ngeke indaba yokudefault ingozi ungashona nokushona. Ngaqala phela lifestyle ngayichange ngashintsha firstly ngashintsha abangane engangibloma nabo. Okay, ngathi ngisabuyela lapho kubangane. Yeah. Ngabashitha kwangaba mnandi sengiqala ukuphuma manje kubona yabo because they feel like you are betraying them, you are a traitor. Sure. Because ngeke saphila lifestyle ade siphile usuzenza umuntu ongcono. Elokishini ke mfethu mindset aselokishini mfethu I don't want to lie mfethu it's very bad. Yabo mindset aselokishini mfethu iyabheda ngale ndlela ukuthi ungathi uzowenza izinto wrong ngoba nakho ukuthi ufuna ukuaccommodate somebody ungabe usayicabangela wena nomndeni wakho la uphuma khona yabo because elokishini kuphilwa ngezikwadi kakhulu yabo lonto. Friends into engasho lutho ekugcineni abakusiza ngafakho labo bantu. Yabo so ngaqala ngayishintsha lifestyle yamanje ngayeka indaba yokubhema cocaine indaba yomgwinyo nganciphisa otshwaleni zange ngize ngibiyeke total ngalesa sikhathi nganciphisa nje yabo lonto. So kubaleke kakhulu mfethu uma usuthola lezi zifo lezi ushintshe even your diet ube umuntu ojwayelana negym yabo uphile nje healthy life ungaphili sengathi umuntu ophilayo kwayena kwayona umuntu ophilayo kufanele vele aphile impilo reckless ngale ndlela leya. Sure. Yeah. So umgwinyo cocaine ukubhema ubhemani ugwayi nensangu emzimbeni owodwa. I'm telling you bro I've been through a lot. Now let's go back to le part leya ukuthi because lele yokuthi uzinakekela kanjani. I think you are honest ngale ukuthi awufuna ukuthi ungcole you're just telling people ukuthi wena wenze njani until now. Moboshwa kanjani ubushelwane? Yeah, chilling with the Zulu man. So ke ngiboshwe leli fraud ke manje second twice. Yabo mina mfethu bengifonela because bengiyistrike bekunesibindi yabo. So bese kuneskimi ivine egoli makwazi ukuthola khona umsebenzi osegoli kufonela ukuthola abafethu sibonele eDubani ngihambe ngegoli ngishaya ispani ngibuye nemali. Inkinga ke le mali le kufika ngokusheshsha mfethu akwazi uinvestor. Akwazi even ukwenza into ezigrade ngayo because imali yongtshontsho so uyidla manje uyazi kusasa ngizokhandenya. Yabo easy come easy go. Ngibuye egoli ngifole outside meeting sekunomsebenzi okhona leThekwini ngibuye Ushaya lo msebenzi inkinga mfethu lo muntu engangiganga ngawe mdala kakhulu wa 1970 something
and mina lapho ngisabonakala ukuthi ngiyibhobhodlwana kodwa ngithatha Usisi lo. isibindi le information yomuntu phela siganga naye ngangifaka ikhanda lami ku-ID yakhe he was way too older futhi yajumpa kwesinye isitolo bangangijumpisa kodwa wastresswa lo muntu waze watholwa yabo ngase ngiyafonelwa mina sengifonelwa isiphi lesitolo uYDE uthi i-account approved ngo-15,000 fika uzolanda ikhadi kanti sekuyi-trap abakubamba lapho epavilion ndoda ngagijima ngacela ipavilion yonke dog ngibalekela ama-security athahlakana nami ngendlela ngispeeda ngangiwashaya andize phava phakathi kodwa uthi manje wena mfethu angisakwazi ukuphuma yabo la ngabhayiza khona ngabaleka ngaphambana nama-escalators ngagibela ama-escalators ehlaba mina nginyuka manje ikhanda lisaboni ngiyabaleka ngashayeka phansi bangicaphuna bangenzani lesicathuni ngabanye wabizwa amaphoyisa afika amaphoyisa ngithatha saye wesivini gaxoza nkosi bangifaka evenini even beyenzani lapho ngemumva mfethu ayabona woza nkosi bayinkinga uma bafakile abafuna unyakazi once kwakhona imovement bayiloka baba tighter sure yes so bona imoto la bayayishayisa ngamabomu yabo ngithi ngiyabhalansa lapho mfethu kuthiwa ngithi isigebengu awunazandla lapho nazandla ngishayeka ngekhanda so it was a lot bro yabo mangifika okay fast forward ngihambe ngoqula icala ngifike ngilincanyiswe icala ngifike ngilivume yabo ngizothi ngithola isigobo esithele ngilivume icala ngehle ngigwetshwe yabo shaba ngo4 years ameka 4 years ngizoyiqeda manje fika ejele iziyakhala ayiziyakhala ejele afela ubonakala khona ukuthi umfana wangempela yini yabo either way bafela ukwazi ukuthi utshengise ukuthi umfana so I ended up being a gangster ngathatha inombolo yabo ngayi 26 phela ngiqhamuka eScomplaza and ngangiboshwe mfethu angiboshwe B-side la kuhlala khona igebengu ngempela yabo umuntu waseClermont weyedwa kwafika bekhona iC masukube iB so la isibe kugcwala amajita aganga ePine Town ufica iClermont ufica uNdengezi yabo la thina isigangale eThekwini simbalo la uzofica abafana babomlazi mashu yabo so ibona abahlala eB so umuntu ofika la akhona lo muntu oyedwa mhlawumbe uzothi mhlawumbe uyamazi uzozama ukukhoselekena cha so niyazana vele ngokuganga kwena not ngokuthi hayi ngoba sazana khona babulali la khona ama rapists khona yonke inhlobo phela yabo so that's where I stood like my ground like I was like okay ngiyayimela ke into yami manje thatha inombolo mfethu ngayi 26 lokuqina ngawundoda yabo lonto ayilafika mfethu olethi uzongibheka mfethu ejele likhala minye embezi 2000 alifika ngokuqala because ngibheka base ngigwetshiwe phela manje sengifaka uorange yabo fika phela khali inyembezi 2009 kuya ku 2010 yabo ngahlala ke mfethu ngahlala ngaphuma so already lihambe ungaphakathi wena lishone ngisanda kuphuma cabanga sure la ngizothini la cishe lashona ngisejele and kwakuzoba isilonde esikhulu kakhulu leso kumina so lashona ngisanda kuphuma ngoDecember la engicabanga ukuthi impilo yami ke yaqala phansi yaba mahlephahlapha ngaphinde futhi ngayibheka so nje mfethu kuningi bro kuningi no we've seen abantu abaningi mfethu bake baboshwa bakhuluma ngejele bakhuluma ngenombolo the reason ngafuna ukugxila kuleyo nto leyo kakhulu ukuthi isikhathi esiningi ngibona ngathi I know kugcina isifundo sasengekho abantu ungathi manje umuntu useyachoma ukuthi wenza kanjani praise naku mina I think umdala ngokwanele ukuthi ungangizala mhlawumbe ungiphindele mingabili wow dude ngiyashambisela kahle so but yeah advice unganikeza intwana mhlambe sithi intwana eka grade 9 njengamanje lo waqala khona nawe advice unganikeza intwana ephuma ekhaya elifanayo ebona ngathi no ekhaya
you are underprivileged and intwana efuna ukwenza izinto zenzeke na kodwa ngendlela wrong, advice you would give to that young man? All right, simple. The thing is, uyabona bakuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Sure. So ngaqanga man. But I feel like we always learn on the other side. Sure. We always learn on the other side because awufuni ukulalela ngaleso sikhathi sokutshelwa ngazo. Sure. Ngoba usukutshela too clever. So i-advise impethe engayinikeza umuntu ukuthi kuyabekezelwa emhlabeni. Yabo? Sure. Kuleso simo kusona njengamanje, if you feel like you are under privileged, mhlawumbe umzali wakho uyashizile, ushizilela wena. Uyancanywa. But as ukuthi after 10 years, after 5 years, mawususejele noma usudokotela, ama choices owenza manje. So bheka ama choices akho wenzayo. Ngoba after 10 years uyobusa uyisola makuthi uthatha ama choices are wrong. Kunengane ngizolinganisa ukuthi mina ngakhetha impilo esheshayo but kunabafana noma amantombazane ayonta ngikhule nabo esasiphuma emakhaya afanayo abakwazi ukubekezela esikoleni baphumelela bathola ipani bashada bathenga imoto, understand? So it's all about wena nama choices akho wenza ngaleso sikhathi and understand ukuthi every choice oyenzayo izoba ne effect empilweni yakho. Mawenza good azothi uyibekele okuhle. Yabo? Universe listen, universe sees everything. Sure. So if you do good, universe izokunikeza okuhle futhi. Hlonipha umhlaba ohamba kuwona. Yeah. Fast forward, so Boshiwe, then you 2015, around those times, you finish your, you said HDR, TB treatment. MDR. And then uyaqala impilo lapho usuyibuka ngenye indlela usuyazikhipha elokhuzeni empilweni obugebengu. Kuqinisa kangakanani ukuthi because kunalento lokuthi mawusungenele ebugebengeni awuphumi. Yeah, ungenile. That's a stereotype. Sure. That's a stereotype. It goes back to the choices you make. It's your choice to going back ebugebengweni. Yabo? It's your choice. Right now, mina ngisesikoleni ngiyafunda. Yabo? It's my choice. Ngiyaphanda, I'm selling perfumes, I'm a hustler. But if manje choice yami ithatha ukuthi ngibuyele ku-fraud, it's my choice. There is no something engipushayo. You understand? So ukuthanda kwakho mfethu okay manje ngiyabuya. Hayi growth ukuthi ubugebengu ngabiyekeki. Yabo? Nanokuthi ama priorities akanjani. Thina sesizele manje sifuna ukuthi ingane ezikhulu zathi ubaba awuyisiboshwa. Ubaba uyaboshwa. Sure. No. Doesn't sit well with me. Sengiyinazareth manje. Sure. I must do good. Ufike kanjani enkolweni? Enkolweni fast forward sengiqala ke manje asiqale singene kuleyo ukuthi sengibuye ku-MDR and then I started like sending positive messages. I remember when I posted a video on Facebook and it went viral. I think it was 2017. Ngidla ama-ARVs. Yo! Yapophula video ngalendlu nami yangithusa yabo and I gained a lot of followers on Facebook, yabo. Abantu befuna ukwazi ngalomjitsa lo odla amaphilisi live kanje and that's where the journey started. Yabo. Ngalapha imphefumulo eminingi mfethu without even realizing ngaze ngarealize ngicela ukuthi okay I think lento leyo ubizo. Yabo. And ngaqala ngakhishwa emaphepheni, phuma emaphepheni ngamenywa koma radioweni yabo ngaqala kuma community radio ngakhupha ngafika kwiKakasa FM ngaze ngabizwa ukhosini ngizokhuluma ngayo lento eHIV yabo and that time ngenza lezi zinto ngirealize italent lami lokuba le voice entswembu yabo lokuba umsakazi. I'm like man I can do this thing yabo now bangitshela ukuthi why you sleeping on your talent baba. You understand? Remember ukuthi leli talent ngibamba nje isigela ngisiqedanga ngithi ngasiyeka because bese ngishayela iprayer pressure sengiyibona sengutanswembu sengumalume. So I jump on the guns looking for a job.
yabo sengiqale ngiyenza lokho motivate abantu sengibizwa ama clinic ngizomotivate ngibizwa ezibhedlela ezinkulu yabo leyo nto ngizomotivate abantu breaking the stigma of HIV so ngase ngiqala manje ngilandela iphupho lami ukuthi ngibe umsakazi yabo ngilibele ngifeyila mfethu yabo ama audition ungawathathi kancane that thing has a lot of pressure lot of pressure bro noma kuthiwa talent nalo ama auditions indoda uthi angene uthiwa nayi marks ngiyeza nje noma 2 minutes emva kwawo usuqedile uvele phela amagama utatazele so ngaze ngawuthola umsebenzi shout out to Eta Radio shout out to Shabzinto umdunge mfowethu uchiliza la nsizwe ngize ngiyikhohle empilweni yami because that guy realized ukuthi nginalo italent and wanginikeza ichance ngingenazi isicucu seredo ngingayifundelanga but wanginikeza ichance wathi awudwadle sibone your voice is marvelous angena mfowethu mangifika he has a thing you have to give him that credit he has an eye for talent he has an eye for talent bruh for talent sinikeza ama flowers akho usaphila kubonduna mfowethu siyakubonga mfowethu siyabonga definitely bro like but wanginikeza advice wathi yabona ke mfethu njengoba ungenele la ungena sicucu seredo enzela sure ukuthi ufunda yonke into engaphakathi eredweni yonke into technical producing content managing yonke into ungagcina ukusakaza funda yonke into and nangempela ngangena ngenza kanjalo yabo ngena ngenza kanjalo mfethu ayishaya redo sayishaya suka kaMatsha yabo thathi la itown sayishaya redo and then we ended up ukuthi ke kwagcina sebheda ke yabo shuthi yaphela noma yawa ngaleso sikhathi and then I moved to Voice on the Move Radio nakhona lapho sibizo yena nguMr Wanda ithi hayi kunezame engizaziyo talent emthembu yabo sayiqala ka IVM Radio shout out to Wanda for giving us the opportunity yabo lo shout out to Zinto ukuthi naye futhi asibize bafethu ngeke sinkhohlwe empilweni zethu definitely that is most of you may have seen me like on radio on Voice on the Move Radio but and that's where we meet that's where we met that's where we met and if okay ngizokhuluma ngawo unani mfethu give the props and mentioning you the guys wena Mr. Wanda and Shabzin yabo people more mfana omncane mfethu the motivation you get whereby abantu abadala mfethu ama-recruit money give you advice take you close keep you under their arm and bakufundisa izinto mfethu something that you are passionate about yabo to a point whereby here I am njengamanje yabo sengizenzela ngendlela yami manje yabo manje sengithanda ukuzilawula manje yabo and these guys they groomed me yabo bangiphekile yabo bangipha ngebhodwe lincane elinomlilo ovuthayo bakhandisa uyazi ngeke sibe singumassage uzokwazi kanjani ukuyimela igcineni ashena lo nto and I'll forever be grateful for that. Now you done radio and then you're doing what you love at that point like I'm loving radio, loving emceeing the events, loving motivating people. I think that's where I realized this is God-given gift. I understand alone. So okay, now with VM Radio again, come. So I moved to Johannesburg to look for greener pastures, obviously. Nakhona ngifika ama-out kuyahlangana komaboningi yabo iJozi ke it's more flexible ihustle yakhona is on the motion ayifani netheke itheke it's more stiff mathe khona abantu abangena endaweni abanye bavalelana igoal is open like to like uhlangana no producer uhlangana nomuntu ku TV uhlangana exchange ama numbers awuzama usibani awuzama mfethu awuzama ku Jozi FM awuzama ngimele eThekwini ayikho la you understand la eThekwini ayikho leyo mfethu yabo la eThekwini no master bakhona bathi masebengenile bashaya isicathulo and you find out ukuthi there's a lot of talent elivalelekile ngeke sikuphike lokho there's a lot of talent elivalelekile ukuthi umuntu uyamlalela ukuthi ngeke lo
yazi mase ngene ngikhoste naye ngaxoshwa lemsebenzini. Exactly. Mfethu, It happens a lot. mfethu. Happens a lot. Yebo. Ukuzwilike mfethu uzwathi uthi wabhimba. Umuzwa mfethu. wabhimba ke beza Mfethu, kahle on a impela. bigger radio station, lo muntu mfethu ungene kanjani? So sometimes connection is do work. Sure. And esikhathini samanje mfethu seriously talent alhamdulillah kufanele kube khona connection, kufanele kube khona umuntu ozokukhulumela mfethu. Yabo, especially la eThekwini mfethu, uthothi abantu abanama talent bavaleleka, abanye bangena kuma depression, abanye bagcina sebenza thatha ama drugs because of lezi zinto lezi. Nakhona futhi it's your choice to do that. Sure. Going to Johannesburg, nakhona ngithi ngiyazama moto kuyahlangana then nama open my own podcast. Sure. Yabo, because belivele kusenhlizweni yami. So iqale ngisegoli. Yenzele ngegoli, ngiyenzele egoli. And then mfethu ngicabanga ukuthi Do a shout out. Shout out to my podcast. Please go hambe no subscribe. It's Untitled. I go untitled. Cha ungalu no T. It's Untitled. Ungalu no T. It's Untitled podcast with Usesmonelo D. Go and subscribe. I really appreciate you subscribe. And ama episode ayeza bengisaba nje inkinga zokuthi ngibade ngibuyele esikoleni ngizama uadjusta ibhizinisi ngala so yeah. So ke ngiqale ngiphushe egoli impethu iphusheke yabo lonto hosta different type of people. Yeah. Yahamba and support ngithole ebantwini it was amazing. Yabo. I was invited to SABC 1 Expressions. Yeah, I saw that. I love that. That was not. Yeah, well, people they do recognize me, even though sometimes it's awkward. Yeah, Sure. Sure. So yeah, and then I decided to say, as in, sibonela unalo talent, sibonela abantu bakuthanda ugazi unalo, but kunalento kade ngihonta for the longest time, bro. Ukuthi wena washiya isikole isikole awusiqedanga and you were very smart. Sure. Noma ngilele ebusuku ngiphuphe mfethu ngisesikoleni ngijabule lezo mangithi ngiyaphaphama ingilele and I would get depressed. Sure. So bekuyi trauma ekade ngidla deep down but ngiyisuppressa yebo. Then I decided ukuthi yazi this year let me go register. Ngibuyele esikoleni. So right now I'm doing level 4, which are my subjects are 8, but ngenza 7. Mangiqeda ngiphasa next year I'm doing my matric. Sure. Bro, it's a bigger step, bro. Dinga isibindi nokuzazi, yabo. Amajita aqala thunga nakuthi ubuyele esikoleni and right now sebeyahala because babuka leya ntshisekele enginayo. Sure. Ukuthi wena mfethu njalo mangabe wenza into wena mfethu wenza into engakholwakali and uyenza uzuyiqede manje sebeyabona ukuthi this is serious and ngoqeda lo matric ukuthi kuphela 5 years bani mhlawumbe bayothiwa sengudokotela noma sengumeli. You never know. We're here for it. Time waits for no man, bro. Sharp. Yabo. And imfundo ayikhulelwa abantu defelo bayazi ayikhulelwa mina ngibuyelile esigela humble beginnings. Ngathatha lesibindi ngabuyela ngathi esigele so I'm very proud of myself, very proud. Now sibuyele lapha ekutheni you mentioned uthi nezingane, right? From those one night stands, from those multiple partners to finding love. Yeah. How was the process? Funny enough, because my my firstborn, it wasn't like there was no love involved. Firstborn. Yeah, firstborn. Tell me about it. Also 18 years. Sure. December 30th. So that is 2007. 2007. Yeah. No, kwenzeka nje ukhaphukhaphu noma wakhe yabo. Uthi khaphukhaphu. Hey, besangazi kwakuganga phela mfethu actually guys actually kwakuganga lento. Peace present. Yabo. Sure. And she's way older than me. And I didn't even know that meeting. How way older? How old? Way older. Way older, bro. Sure. So kwatholakala emva konyaka ukuthi hayi bo le ngane iyahlala phana wena ingane yakho. I mean I didn't even know sengakwazi ukumithisa we were just ngegangari. After a year. After a year phela why nomuntu wakhe ehlala naye wayetshela ukuthi ingane yomuntu wakhe. Oh.
Uyabo? Ezwawuganga impela ke lo. Yabo? Mana, was it from club in night noma No. Lumo eyakhe mfethu is too personal because she was a friend with my mom. Wow, did you even say that? How lo mchita live on the podcast. Umithisa umngane kama wakhe. No way. I'm telling you, bro. Ngiyakutshela mne wethu kwaba into kanjalo. Buka aba. Yo. It was massive, bro. It was like a dilemma. Listen Oled. Bagcina sebengazwani phela neOledo obviously. So, ngithola indodana yami oqala khule. Mana kancane wait. I need to follow up. Uthi kwakuganga there was no love involved. Yeah. It has only happened once. How did this transition from how did it end up into sex? How did it end up there? Noma kwabuganga nje. Kwabuganga we left alone and ngaqala kakhuluma into engasile uthi umuntu mntana hayibo uyawena. And we saw uyazazi. Improve lo so bathanda ukuthi improve ke leyo nto. Sure. Bear in mind ukuthi mina nokuthanda abantu abadala it comes way back where I didn't mention the story but obviously on my TikTok ngishirile when I was being raped when I was a kid. Oh shit. When I was 7 years old I was raped by Sisomdala walala nami. I think I've got so many past traumas, bro. Yebo. But I believe 7 years angenza second year. What would you say ngendlela yokuthi bakhona uthi akukhulunywa enough ngokuthi abantu abadala besimame badlongola ingane. I have a friend as well. Yeah. In high school like uneni wakhe and lento be realize sesika high school ukuthi hayi man lo muntu lo yana wengidlengola kahle kahle yabo uneni wakhe yabo. I mean she benza izinto naye yabo but mose ngane umqondo akawohlakaniphi ngaleyo ndlela yabo mhlawumbe ngathini ngendlela ukuthi akukhulunywa ngaleyo nto leyo ngokwanele and emphakathini ngathi into engenzeka kodwa siyazi ukuthi iyenzeka. I have a trending video on my TikTok page. Ogandondo_Diamond. You can go and follow me Ogandondo_Diamond on TikTok where I ngikhuluma nami ngalento yabo and saying exactly same words lo yisho ukuthi okwethu akunakwa okwethu ngathi gxotshwa ngenyawo. I believe ukuthi that masculine part of us iyohlezi nathi because abantu besizokwazi ukuthi umuntu wesilisa strong ngaso sonke isikhathi vele noma kukhona into ebhlungu ekwenzakalela ukuthi hawu yini ukhalelana uyindoda yabo indoda ayikhali. So those types of stereotypes iwona ezothi end up sikulesimo esikusona yabo because konke okumfana kuzogxothwa ukuthiwa hayi uyindoda fana nama indoda ehambayo utshela ukuthi ishawa umfazi ukuthi bayohleka ukuthiwa uyindoda enjani eshawa umfazi. So nakuthina kanjalo ingane zamantombazane amayireshwa kuduma manje kuthiwa justice for bani but nathi mfethu we are victims of rape, we are raped mfethu yabo and akugcinile so lo sisi lebethu usingile ngathi uhlingane kamakhelwane tsakanandoda even no cousins yabona ukulalana ko cousin mfethu kuyinto ekhonto yakudala so lelo cousin wakho omdala yabo lo nto ukufundisa lento so it's happening and I'm so glad ukuthi ngimenyiwe eGoli ne kune event ezobe khona ngoJune la sobe siyipanelist khona kukhulunywa ngazo lezi zinto zama post traumas yabo. So they are very happy ukuthi kuzobe khona umuntu wesilisa ezo open up about lezi zinto lezi. So I think manje ayaqala ama collaboration because lento yenze isikhathi eside and right now we have so many platforms ekuthini singahlangana sizama ukuthi sihilane sodwa sile nabanye abantu. Yebo. Sure. Yeah. Siqhubekele phambili. You have your son and then I met my baby mama number 2. We're so happily in love. I thought that she was my she was the one. Yeah, she was my soulmate. Yeah.
So naye wamuntu nje ofike ngitshela ukuthi ngeke sibonela I need a child. I need a child, dude. I don't have ingane, so I need a child. Sure. So kwakuyinhloso ukuthi wayifuna, and then we had a boy, some name uthi Tumelo. Sure. 20 something by 2015 was around 2015 uTumelo. Yeah, my handsome boy. Sahlukana ke noma wakhe. Inkinga zami ukuthi bengibuye ngiqonywe nani yabo. Sahlukana. Umsonga bongabiyeki. I was wrong, yeah. And then I met baby mama number 3. Lo ngizalile intombazane ke uNandi. Yabo engiyithanda ngenhliziyo yami ngoba because kade ngifisa ukuthola ngane intombazane. So ngayithola icinela was like yeah. Wangizwa ubudala, wangizwa umveli inqangi. So yeah, bonke labantu bebathathu la HIV negative. Sure. It's mina kuphela HIV positive. How do you bring it up ukubona ukuthi ekuse I'm HIV positive? Ngabatshela lo mdala nje uyazi, ngamtshela efesini. Yeah, chilling with the Zulu man. So yeah. So ndodakazi wami ngamthanda mfethu, and they are all that they are like HIV negative. And ngiyabatshela yabo. Naye mase ekhulule ngokwanele se understand, I would tell her ukuthi why ithama liphila nalento. But into abadida ukuthi ngoba thamba uyaphila fresh, you understand alone. So it's put them at ease. It's okay. The sifo sikhona but ubaba guys ngibone khulu. Ubaba always usharp, ubaba ugrand yabo. Yeah. Mfethu, I want to mention this live on your podcast. I'm not that perfect daddy. Sure. I'm not a perfect daddy, bro. Sometimes I fuck up a lot, but I'm trying to be the better father of my kids. Sure. And it doesn't sit me well, would see. Sometimes ingane zami buye ngakwazi ukuthi ngibe nazo ukhathini esithandayo yabona inkinga ekhona, but I'm trying my best, and I wish all the fathers out there bangazama mfethu, because ukubalekile ukuthi uzame. Yeah. Ugcina wangisho ukuthi ugcina kanjani enkolweni? Enkolweni mfethu 2003 ndaba kaShembe. Yo. Yeah. Ugcina nemkhuba nje. Hayibo 2023 man. I mean hayi yamthusa. Sure. 2023, so yeah, kwaba nje mystery because ngacela umjitho olokhuzana osonta khona uzakangiphathi nje. Ngihambe ngocheck kanti ngazi kwase kubizo lami. Abantu abadala basekhaya ukuthi base bekhulumile noShembe wathi nanga umfana simthemba angakwazi usazosikhonzela lapha simele, obviously from ngomalume because ngimele icycle kaDube yabo. Sure. Yeah, chilling with the Zulu man. Igama ukhohla mfazi osoyidelela indoda uMadu bayishiye mkhonto kwaza Mazulu, and this is chilling with the Zulu man. Ngibonga kakhulu ukuthi uthamele kuze kufikela kulesi sigaba. Ngenxa isikhathi ke nemshini yami siyakhononda. Yabona ke yasekuyaphoqa ukuthi ngiyibambe la. Kodwa ke uma uthi ithakasela le episode noma khona lo ngazwanga kahle, cha ungitshela lapha comment section ukuthi cha simbuyise umfoka Dube for part 2. Singawenza lokho ngokukhulu ngamnanke ngalokho. From me, Uvuchi the Poet, I pin the bonana ngokuzayo. Subscribe. Yeah, chilling with the Zulu man.